Say boy. Mosha still up. Yo. Ngikhathele nokhathi. Ngingakufayele ngapha Ish. Mele ngaselangeni manje. Ome ngapha sithethe. Ndinemali ngoku andihleki xa nemali andihleki. Kundihambe ndiseka ukuthi nje razo. Mala barazo. Ubone ukuthi bayithuklipa lapha razo. Ufunani? Klipa razo. Tuklipa? Ya razo. Oyenzani tuklipa? Ngosuku ushaya ifeke esingaphi? Ushaya izi-10. Imalini ifeke iyi-1? 300 razo. Oh, masibalo traba i-10 ke. Hayi kodwa manje ngakusokolisi. Ngiphethe izimali, phatha izimali, uzozimali mkhulu. Wenze razo, wenze razo. Okay. Razo kuleya razo, kufanele mesenibeka kuhle la ngiya. Okay. Mesenibeka kuhle kufakela razo. Ufuna i-clip? Sinachisele razo. Sinachisele ngiwa. Utheni wathisela uqobo imali yami? Qalapho ke. Una intombi? Yo. Azifeke. La ndenze show ngutsotswe wena. Le razo. Ya, nansi ke mfana imali yami iyazala uyandiva? Uyithathile ngosayizele, sayizele. Once iphuma esandleni sami iyazala. Ngibike seyimithi izele ngoku. Uthi awuthi uzonika nini imali yami? Uzonika nini imali yami? Noma razo, kusenimhle razo. Le razo. Uzomhlu right? Kusenimhle right. Nicima sigugile. Saphi imali yami? Saphi imali yami? Unesigwegwe ndilinda wena ukunqala isigwegwe ke ngoku uze ndifumane imali yami. Angayisebenzisa razo. Saphi imali yami? Uthe uzonisa oba right unesigwegwe uzonqala nini isigwegwe saphi imali yami? Saphi imali yami? Njebumbi uthi uzonisa oba mhle. Hayi. Hayi, ngendinde mthandazo wakho nothandaza ucela uThixo akunike. Hayi. Ungani hey. Andihambele. Hamba. Uzosola razo. Uthe hamba. Ngiyabuya razo. Ngithe hamba. Nala bantwana. Ikhathini. Ukuthi umdala ubudlala abantwana beboleka imali. Uthi uzonika soba right. Njebe nezigwegwe linda izigwegwe zakhe ezinqane. Yangqela la. Uthi uzonika soba mhle njebe mbi kangako sabe mhle yena. Hayi. Ngizela ka kubaba.